Sanibonani babukela emakhaya. Lolu nivusela kusilone semandla Dr Cembe Lescalaba. Ngifulathela Zenzeke basale bakhafula lapha sonto banambitha umthandayo. Ubezile lapho zamanya ngabhose. Inkulumo ziyamnandela kodwa zimnamathela namhlanje kusolo sabonakala. Inhlamba zimshayi. Inhleze besunga abafazi namadoda. Ngiqhubha lapha ngathi mhlaba sedubha edubha zokuhlamba. Ngifuna kuvela ngingaya eMozambique gobela wami ngoba gobela wami nakekho la kangwane useMozambique. Ngiyolandzela lenye ibhodlela akanginiketa lona lemandla ngibuye nalo kulelo bhodlela ngabuya nalo before ngaphambi kokuba ngiye eZambia. eZambia ngangongete amandla njengoba ngasho. Leli bhodlela ngifuna ukukhuluma ngalo namhlanje nali alihlali lishaya umoya njengoba ubona. Ibhodlela leli nangikhuluma nalo ngikhuluma nabosomabhizinisi. Ngikhuluma nje naye wonke umuntu ongusomabhizinisi kusukela ebhizinisini lencane yamaswidi kufika ebhizinisini lenkulu yemathenda. Unama-quantum noma unamatekisi noma unemfuyo noma feedlot, ungithishela uyini uyasebenza usebenze. Lokho lokunqana lotanakho. Solo ngiyasho bathelekile abantu nalo nje lisehamfini. Phuthuma. Sinawufika uqede lebhodlela. Ngunikete ngitshela ukuthi lisetshenziswa kanjani. Liyafanana nesethwala ukuthi alibulala lendini ngoba lona liveli kuthathe la likubeke la. Leli ndlela lisebenza ngayo imali liyakha ngendlela lesimanga. Babukela emakhaya. Qhumana nadokotela noma nini. Inqondo receiver 24/7 namalanga ngoba busy ya December vele ifile. Qhumana nayo ulithole likwendele lokho lokufunako. Angikhulumi ke naba labasebenzisa insangu khona lenye ijala engeke ngilisho nje. Liqedza kusuka manje lokho sengenza le video litobonga. Liyakhukuma kunamakhukhumukisa lenta timanga. Swala yofika eCape Town sukuyofika kuphi. Noma bekuthiwa ke bantshontshile ke lona adlala nangabe sewubusisele emsebenzini lakho ngalo msebenzi lo. Inkulu indzaba ingabe isazekeka. Inombolo ngo 76183035. Ngisesigodlweni njengamanje. Angidlali mina ngihlele ngibatshela abantu uDr Cembe mina kangidlali. Bayangada abaningi. Angidlali mangikhuluma ngisuke sengiqedzile futhi ukukhuluma futhi angisifake inyanga ngaqabanga ukuthi ngifake into angibhayizisa. Ngokungesabulutho ukuthi uyakhuluma awukhuluma angingena angibhayiziseke umsebenzi wami ngiyawadi. Angisifake inyanga bayathi ke labaningi ukuthi ngiswena ngithi angisifake inyanga ngisuke ngisho ukuthini bayabona futhi namanje angibhayiziseke. Ngiyasebenza umsebenzi engendawo ngiyawadi. So qhumana Dr Cembe nawufuna into yakho iphakame. Babodwa abantu abafuna igubhu, babodwa abantu abafuna lethwala, babodwa bafuna kuphama nje empilweni ba. Clean ke bendeke yonke into. Mangabe into engakuniketa imali mase siyikhulumise le nduku le noma kanjani silumbanisa letinye izinto takuniketa noma kanjani. Amen.